Kuntambama emzini kaMufi. Sekuthula kusaphithizelela ekhaya. Usele umndeni oseduze kuphela, kodwa kugcwele usizi. Umbiza noNyosi bahleli ngaphakathi, ukukhathazeka kubonakala ebusweni babo. Mbiza, Nyosi, mina ngibona kungcono sikhulume lo mndeni kusasa, ngoba ukwazi sephenduka isitha. Nyosi, ngiyavuma, kodwa ngiyesaba indlela zaphendula ngayo, njalo abantu bayamesaba. Endlini kaKwazi uhleli lo mngane wakhe useduze uZanele, umoya wakhe uvutha intukuthelo. Ngiyabatshela ukuthi ingane zizohlala kimi. Kumele ngibonakale njengomuntu olungile ukuze ngithole yonke into. Zanele, ngiyakuzwa mngane, kodwa abantu bazothini bekubona ugqoke impahla zomufi ebekwekuseni? Ungalinge wenze iphutha ugcine ungatholi lutho. Kwazi, ungakhathazeki, bazavuma, ngile plani enhle kakhulu. Zanele, ngakusiza ukuthi ubulale umfowenu ukuze kube khona engutholayo uma usuthethe yonke into ebingekavumi. Ungalinge wenze iphutha. Kwazi, Zanele, ngiyazi ngenzani, inkinga nguRose. Uma engikhangela ungathi uyazi yimina engabulala umama wakhe. Zanele, makube ngokokugcina owakhupha amazwi emlonyeni wakho. Manje kumele ubonakale ulosizi lokulahlekelwa. Ekuseni umndeni uhlangene. Umbiza ubonakala eyethukile, kodwa eqinile. Okwazi yena ungathi ufuna ukulwa. Omkhulu umndeni akhulumise umndeni kuqala. Sesibiziwe ukuthi sixazulule indaba yezingane kanye nezinto zikavuma konke. Mbiza, qala wena. Mbiza, mina ngithi izingane kumele zikhuliswe ngendlela efanele. Impahla zikaMufi kufanele zisetshenziselwe bona, hayi izifiso zethu. Ukwazi ethukuthele. Mina ngizogcina ingane, impahla izoya kimi, akekho ozongivimba. Abantu bomndeni, Kwazi lokho akulungile. Yikho usugqoke impahla zikaMufi. Kuyabonisa ukuthi ufuna yonke into ebingekavumi. Baqhubeke abantu ngokumangala. Kukhona umsindo lokusola okungapheli. Omkhulu womndeni aphakamise isandla sakhe athi ukuthula. Kukhona okufanele likwazi, etsho eveza iphepha elidala elikhitshwe ebhokisini elivela emzini kavuma konke. Umkhulu womndeni eqhubeka. Uvuma konke wayebhale phansi amazwi okugcina. Umndeni uthule. Umbiza abambe umoya. Ukwazi uyaqhaqhazela ngolaka athi uvuma ngeke asitshele okokwenza yena efile. Umndeni wethuke wonke umuntu abheke kukwazi. Baqala ukubabaza. Umkhulu womndeni waphakamisa isandla, bathula abantu. Wavula iphepha waqala ukubala okubhalwe nguvuma konke. Wemlaleli, asihlangane ku-episode 3. Impi yaqhubeka, kodwa iqiniso selizavela. Yo Melomba nentandane.